ngane yami ke le ingane nginazo nginomazi noPaprikam noZuzu basobaza basibushabusha usibushabusha ugogo usibushabusha ke lo umazi ke lo bese kuthi uZuzu ke lezi sanda kuzalwa ke lezi ayideleli hoyi ayidakwazi kuya ngokuzolala zikhona ekhaya la izinto eziphilisayo mafuna into ezikhulumayo zikhona mafuna ezihlebayo zikhona mafuna into ezidonsa ngamandla zikhona mafuna into ezidonsa kancane zikhona zikhona ezinomngozi zikhona ezingenabungozi zikhona igubhu ezisheshayo zikhona ezimunca igazi bese kuba khona ke lesa sidla impuphu noju kuphela kukwena ukuthi ufunani ke angishayi ke umuntu ozodlala la usanesikhathi sokudlala ke osozodlala uMasigcoze ke la asiudlala uMasigcoze la ekhaya mina ke mangikunikile into ngiyakunika phile mina yazi ufaka yazi khipha kwenza njani lapho ufana omdala uyabeza ukuthi bathini hayi bavala ividiyo uthi ivanela kasathandi ngiyamuzwa la ekholomo ivalenile